Uyabahola endleleni, uyabathwala yena, uyabathwala bakhe, uyabahola. Jesu uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabahola, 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 yena uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe. Jesu uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabahola. Izulu liyabathwala balo, liyabathwala ba, liyabathwala balo, hola. Hey, liyabathwala bona, liyabathwala balo, hola. Izulu liyabathwala balo, liyabathwala balo, liyabahola, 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 hey, liyabahola lona, liyabahola, hey, liyabahola lona, liyabahola. uJesu uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabahola, yena uyabathwala yena, uyabathwala, uyabahola. Siyabonga kuye, siyabonga mdala wezinsuku, sikhonela ngokwakhe owayekhona emaphakadeni umhlaba ungakasekelwa. Babona amandla, sibonga ubukhona bakho nakule ndawo. Sifisa ukuthi ufihle mina bese ngikhuluma wena egameni likaJesu waseNazaretha, in Jesus mighty name, amen and amen. Thank you, Jesus. Siyofunda izwi likaNkulunkulu encwadini kaLuka chapter number 7, sifunda uverse number 11. Sikhulume phezu kwalamavesi ambalwa bese sideda indawo. Sibingelela abalaleli abasemakhaya abalalele lo msakazo esahleli ngalesi sikhathi esisimangaliso, ke bahlale phansi balalele ukukhuluma kaNkulunkulu. Chapter number 7 incwadi kaLuka lithi iBhayibheli, kwathi ngangomuso waya emzini othiwa iNayini, wahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esondela esangweni lomuzi, bheka kwaphunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi, nabantu abaningi bomuzi babe naye. Yathi inkosi isimbona, yamhawukela, yathi kuye, ungakhali. Yasondela yamthinta, yathinta uhlaka abaluthweleyo, basebema. Yayisithi, insizwa, ngithi kuwe, vuka. Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, yamnika unina. Bafikelwa ukwesaba bonke, bamdumisa uNkulunkulu, bathi kuvele umprofethi omkhulu phakathi kwethu, nokuthi uNkulunkulu ubahambele abantu bakhe. Kwaphumela lelizwi ngaye kulo lonke iJudiya nakulo lonke langakhona. Amen. Bazalwane, sifunda lamazwi nje kafishane kule ndatshana ebonakala ingamavesi amade, kodwa ngizozama ukuthi ngiyigoqe emva kokuthi sekukhulunywe kangaka la ekhaya. Ngifisa ukuqala lapha Ke ngithi uNkulunkulu uNkulunkulu oyisimangaliso. Awu amen. Ngivumeleni ukuba benginesikhathi esanele bengizokhuluma ngaphansi kwesihlokwana esithi your grave is open but your funeral is cancelled. Ithuna limbiwe kodwa umngcwabo sewuhlehlisiwe, umngcwabo sewukhanseliwe. Awake nithi amen. But ke asiqale lapha, lithi iBhayibheli uJesu usuka eCapernaum. Uma isuka eCapernaum uza eJerusalema. So indlela esuka eCapernaum iya eJerusalema idlula emzaneni othile, igama lalomuzi kuthiwa iNayini. Leli gama elithi Nayini igama leseBheru elisho indawo ehlaza, indawo ebukekako. Kodwa iBhayibheli lami lithi bekuyindawo encane, indawo ebinganakekile, indawo ebingahanjelwa, indawo abantu ababengenandaba nayo. Kodwa lithi iBhayibheli kulomzana bekunowesifazane. Lo owesifazane asinikwanga igama lakhe ngesizathu sokungabaluleki kwakhe nangesizathu somuza ngaphansi kwakhe. Lithi iBhayibheli lami lo wesifazane number 1, njengoba kuthiwa umfelokazi, ingoba ufelwe yindoda. Kusho ukuthi uma ifelwa yindoda ufelwe yithemba lakhe, ufelwe umuntu obeyiprovider, ufelwe umuntu obeyiprotection. Okusho ukuthi ngamanye amagama lo wesifazane waye vulnerable, kodwa belikhona ithemba lakhe elincane lokuthi umyeni wami noma engasekho kodwa indodana yami isekhona. Ngicela ukuhamba nawe mangenzeka ke uthi amen. Lo wesifazane kwathi ithemba lakhe esalibeke endodaneni kwavela kwenzeka umhlolo, yashona nendodana yakhe. Mawufunda umlando walendaba kuthiwa lo wesifazane ubengenazo ihlobo abakenazo, isihlobo sakhe besisodwa, bekuyindodana yakhe asele nayo. Makushona le ndodana amathemba akhe ayephelile onke. In such a way, mawufunda i-background yale ndaba kuthiwa nabantu ababekhala emngcwabeni babeqashiwe. Oh, Moya Ngcwele siza mina. Lithi iBhayibheli kwenziwa amalungiselelo, kwenziwa amalungiselelo omngcwabo walomfana oshonileyo emzini waseNayini. Ngelanga benza ngale program, iprogram bayihlela bayiqeda, bayitype, bayenza yonke into. Kwathi uMC walolu hlobo lwalomngcwabo kuzoba ubani, zabekwa zonke ipika eyizokhuluma emngcwabeni wendodana. Lwafika ilanga lomngcwabo, makufika ilanga lomngcwabo yaqala iprogram. Oh, somebody shout an amen mangenzeka. Yaqala iprogram, ovula ngomthandazo, ozokhulumela omakhelwane, ozokhulumela abangani, ozocula. Yehla yazi yafika la ivalwa khona. Laba baphethe iprogram ngale on the other side kukhona abamba ithuna, bambela lo mfana ofileyo. Oh, your grave is open. Ithuna lakho livulekile kodwa umngcwabo sewukhanselwe. Hayi, bamba bambayo baqhuba uhlelo. Lithi uJesu wayengakafiki kodwa ngiyamthanda. Lithi iBhayibheli ngesikhathi sebephuma sekufika la khona kwathi uyabonwa sesiyaphuma siye emangcwabeni, babehlabelela behamba, kanti ingonyama yomndeni kaJuda yayisikhona ngenkathi bayomgqiba. Ingonyama yomndeni yayisi around the corner. Hayi, ngivumeleni, ngivumeleni kulama minute ambalwa. Hayi, angazi, babehlabelela abahlabelelayo bethi myekeleni agoduke, babehlabelela abahlabelayo behlabela amaculo waziyasemngcwabeni, kanti abazi ukuthi izulu selehlile ukuzokhansela. Njengoba silana abantu sebeqedile ngeprogram yakho, abantu sebeqedile ngohlelo lwakho, baze balivala, kwathiwa yikho indaba yakho, kwathiwa kuphelile ngawe, kwathiwa sebeyangcwaba, kanti abazi ukuthi ingonyama yomndeni kaJuda is around the corner. Bayibamba khuba, bahamba nayo, bahamba nayo. Lalela, sebeyiqedile iprogram. Abasebangcwabeni bathi kanti baqeda nini? Oh my God, bathi kanti baqeda nikade siqedile. Awukwasho ukuthi balindizeleze. Awungivumele ntambama ngizothi kuwe on the other side baqedile ngeprogram yakho, abambayo baqedile, kodwa balahlekelwe ukuthi uJesu sewukhanselile, uJesu seqedile. Your grave is open, but your funeral is cancelled. uJesu, lalela, lalela, uJesu wafika webazana. uJesu akafika abantu besaplan. uJesu akafika abantu besaplan iprogram. Akafiki besephekwe program yakho. Hawu, ngiyamthanda obhalash, obhalayo uthi ngiyayazi imicabango enginayo ngawe, akuyona imicabango yokukulimaza, akuyona imicabango yokukubulala, kodwa imicabango yekusasa elihle, kodwa imicabango yempumelelo, kodwa imicabango. Wabayeka bayiqeda, nalaba abambayo bamba baqeda, baqeda beprogram. Hayi, kanti ngikhuluma nobani mina namhlanje? Ngifuna ukuthi mina njengoba ula khona abantu asebeqedile ngawe. Hayi, awungizwanga mina. Njengoba ula khona abantu asebeqedile ngawe. Maybe wena ukho aware. Njengoba uhleze ekhaya khona abantu abaqedile ngawe, sebeze bafinalize, bafaka istempu, baletha usuku lomngcwabo. Banamanga. Kukhula ngaphakathi kithi kunaloyo osezweni. Bamba, bamba, bamba. Hayi, kukhona abantu abangibelayo. Awukwathi angikhuluma. Kukhona abantu, njengoba ula khona abantu abamba igodi lakho. Hayi, khona abantu abamba igodi lakho. Angisho igodi elibonakalayo. Ake nithi amen, makhosi. Oh, let the diggers dig. Abambayo baqhubeke nokumba. Angisabi igodi abalimbayo ngoba ingonyama seyivalile. UJesu uma efika akaligcini ithuna, kodwa ukhansela umngcwabo. Uma ekhansela umngcwabo, ithuna liyosala lodwa. Listen. Ake ngikutshele, makukhona umuntu obhala incwadi, before ayipose uyifake envelophini. Before ayipose uyifake envelophini. Kahle kahle envelope ayinasimangaliso, ukuthi nje kuphela fanele ithathe incwadi yise la fanele iye khona. Mayike yafika ezandleni zomuntu oyidingayo, into yokuqala lo receive incwadi akanandaba ne-envelope, ubuka ukuthi ibhala ukuthini, ibhalwe igama lami, oh okay, i-address right. But uma eyithola incwadi, into ayenzayo udabula envelope. Into ayenzayo udabula i-envelope. Mayeqeda ukudabula i-envelope, ebese donsa incwadi. Ngamanye amagama, mayidonsa incwadi, once kwaphuma incwadi akasanandaba ne-envelope. I-envelope usezoyifaka emgqonyeni, ebese ethatha incwadi. Lalela, ngikhulume nawe. Le pain odlula kuyo, kudatshula i-envelope kunencwadi ephethe imessage. Kudatshula i-envelope, abakhalisayo badabula i-envelope, abakuhlebayo badabula i-envelope, abathakathayo badabula i-envelope, abachithayo badabula i-envelope, badabula i-envelope, because in you. Listen, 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 listen. Kubuhlungu envelope mayidatshula, kodwa uma kuyadatshula kunemessage ephakathi. Ah my God, cela ukuphinda. Kubuhlungu noma idatshula, idatshula kabuhlungu, uyibona ithatha iyofakwa emgqonyeni. Lalela, envelope Mayisidatshuliwe bayifaka emgqonyeni, kodwa incwadi bayifaka kuyifayile. Awaningizwanga, ningizwanga, ningizwanga, aningizwanga, ningizwanga, ningizwanga. Awutshela umakhelwane uthi lento ekukhalisayo kudatshula i-envelopes. It's not over, akuphelile ngawe, kudatshula i-envelopes. Bayeke bakuhlebe, kudatshula i-envelope. Bayeke bakukhulume, musukulwa nabo, kudatshula i-envelope. Bayeke bakhwifa ubusuku nemini, kudatshula i-envelope. Emva kokudatshulwa kwale envelope kuzophuma imessage. Oh my God, kuzophuma imessage, kuzophuma imessage, kuzophuma imessage, kuzophuma imessage, kuzophuma imessage. Ake ngikutshele nathi indaba. uJesu bazalwane ngesikhathi bembeka esiphambanweni bake bahamba naye engakambethela esiphambanweni, babephethe imvubu ababemshaya ngazo. Layo mvimbe u-39 kwakudatshula envelope, kwaphuma imessage ethi ngemvimbo yakhe sisindisiwe thina. Lalela, lalela ngikhulume nawe. Ngesikhathi bembethela bemgwaza esiphambanweni kwaphuma igazi namanzi, babedabula imessage, kwaphuma imessage ethi ngilo lelo gazi esindiswa ngalo. Lento abayenzayo kudatshula i-envelope. Ungalwi, ungalwi. Uthi obhalayo lemba kuyona yakho, wathi ngekaJehova. Awudingi ukulwa kulempi, ukuthi nje bekudatshula i-envelope. Oh, mashata korobosiandash matakorobosiandara babashiata yetekerebesiandara babashiata motakorobosiandara bayekende moshata korobosianda. Mina ngiyazi ukuthi khona into odlula kuyo, kodwa ngivumele ekhaya, ngivumele etendeni, ngizomemezela ngithi ungabe usakhala. Inqobile ingonyama yomndeni kaJuda. Athobhalayo athi nezitha zakho athi ziyoza kuwe zihamba ngendlela eyodwa, kodwa mayibona wena ziyothatha indlela ezisikhombisa. Ngiyamazi obhalayo, mayebhala kahle athi ngake ngaba musha, athi namhlanje ngimdala, kodwa ngase ngimbone olungile eshiyiwe uNkulunkulu. Yikho ngithi uya uyabathwala bakhe, uyabahola endleleni. Kahle kahle lento oyizwayo khona imessage ofanele iphume. It's not about you, but it's about the message that is inside. Ma ungakhuluma nosho ubabuza ukuthi bavelaphi, bake badatshule ukuze kuvele le message esihlanganise la. Yonke into odlula kuyo iseplanini likaSomandla, iseplanini likaJehova. Ake nithi amen. Abambayo bayahamba, kodwa ithuna umngcwabo usukhanseliwe. Ngizothi mina kuwe, bayeke bambe, bayeke bayiqhube iprogram, but praise God, I will walk taller and say uJesu uyinkosi yamakhosi lesihamba nayo. Listen, mayifika uJesu ufika sebemthwele bahamba naye, bathi ngiyolala ngingedwa. Bathi uJesu abazini laba bantu. Uyazi uJesu mayifika akawugqibi umgodi, kodwa mayifika ufika khansela umngcwabo la wena uzongena khona. Lalela, laba bangibela umgodi badlala ngamandla abo. We are untargetable. Ake basifakele imeqo, basifakele i-speed trap, sivuke ekuseni sithi uyabathwala bakhe, uyabahula endleleni. Bathi besigadile bebuthi sizophuma kanjani, base beyamangala, basibona siphethe amabhayibheli siye enkonzweni sishumela ngamandla, sithi uJesu inkosi, akekho ofana naye, ngoba uma esekhansela. Ngizwa bazalwane, kwesinye isikhathi uJesu uyayeka bambe abayeke baze bagqibe. Wabayeka kuLazarus, wabayeka bamba, wabayeka baze bagqiba, wabayeka baze bathi usebolile. Wathi nimfake kanjani, ngoba umngcwabo wakhe ngiwukhansele ey'thunyweni ebeyizoripotha. Ngivumeleni weFryhead, ngizothi imingcwabo yenu financially, imingcwabo yenu emshadweni, imingcwabo yenu emabhizinisini, imingcwabo yenu eyimene endlula kuzo already. Awushayela umakhelwane uthi ungabe usakhashi, seyikhanseliwe lento. Ungabe usabalisa, seyikhanseliwe lento. Ungabe usaqakeka, seyikhanseliwe. Makufika uJesu ukhansela izinto abakuhlelele zona. Makufika uJesu uvusa okufileyo. Makufika uJesu obesekubolile kuyaphila. Makufika uJesu obesekulohla ithemba liyavuka ithemba. Makufika uJesu ufika kushintsha izinto, okulahliweyo nokudelelekileyo kubuyele endaweni yakho. Makufika uJesu fika kushintsha izinto. Vale, isikhathi sami sesishilo, kodwa ngicela ukuvala ngale kuwe. Ngingwasemfanefile endaweni yaseMelmoth. Khule emakhala, ugesi awukho namanje, awukakabibikho. Izindlu zakhona zehlukene, kunendlu yangenhla okuhlalwa kuyo, kuthi makuhlala kuye mase kuzodliwa kuyohlala kuyona, kudlelwe ndawonye. Kodwa uma sekuqediwe abantu bayaphuma bayolala endlini zabo. Ngikhumbula ngalesa sikhathi, Madlokovu, ngisakhula, bekunendoda, kunestori esasidlala emsakazweni Ukhozi, isitori sikaSigidi. Kwakuhlalwa ndawonye alalele. USigidi wayosomabhizinisi owayeceba ngocicane babantu, kufanele abulala abantu besifazane, athathe ocicane babo. Manje uSigidi bekuthi ma esezobulala agibeze umuntu wesifazane emotweni, ahambe naye endleleni. Ngesikhathi esendleleni iphimbo lenyanga yakhe likhulume naye lithi, mthathe Sigidi. Awise ipeni uSigidi, athi, awu ntombazana, uma ungixoshele. Ngesikhathi igoba ashaye ngesando, athathe ucicana. Kwahamba kwahamba, kwafaneka graduate, kwathiwa akabulala unkosikazi wakhe. Wawumuzwe ekhala ethi, ngeke ngeke ngimbulala uMambatha, nkosikazi wami uMambatha. Lifike izwi lithi, mthathe Sigidi, umyekeleni uMambatha. Uyabona, ngenkathi kukhulunywa, wonke umuntu ola endlini, ungakhohlwa, kumnyama emnyama, awukwazi ukubona. Abadala, abancane sebeyasaba nokuphuma. Bayothi uma bedlala ibika lokuvala, asukume uma yime ngimdala ekhaya, athi, wethanda. Ngithi, ma. Athi, hamba okhanyisa endlini engenhla. Awe ma, ngizohlangana noSigidi njengoba engithuma naye uyasaba. Ngithi, ma, ngiyasaba, ngiyasaba ma. Athi, mntanami, hamba, ngizoma la emnyango, ngiyakubona. Mawuvula umnyango, ukukhanya komnyango kugcina nje la. Uma ngesikhathi ethi, hamba, ngiyakubona, ingqondo ikhohlwe ubumnyama, ibamba izwi likamama. Othe hamba ngiyakubona. Asukuma uma azome emnyango. Ngenkathi esukuma emnyango nami bese ngiyaphuma. Ngithi uma nginjengalapha bese ngiqalaza ngimbone uma ukuthi usekhona. Hey! Uma umayama emnyango umeleni naso umele isiphambano. uJesu wama emnyango wezulu ngenkathi bembethela, wayesho njalo nakithi ethi hamba ngiyakubona. Ngesikhathi ngisuka la khona khona ukukhala ngithi khwishi ngaliya, uma avela abuyele emuva, mayibuyele emumva nami sengisithele ngezindlu. Mangithi ngiyaqalaza uma akasekho, kodwa angikwazi ukubuyela emuva ngoba khona izwi anginikeze lona elithi hamba ngiyakubona. Mangifika endlini ngihlangane namagundane namakati, ngijombe ngibheke phezulu, kodwa ngeke ngibuyele emuva. Hamba ngiyakubona. Mangifika endlini noma kumnyama angikwazi ukuhlehla ngoba izwi lasemnyango lithe hamba ngiyakubona. Ngivumelene abaqulisini ngizothi uJesu memnyango uthi noma ngabe udlulaphi uyakubona, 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 uyakubona. Noma ithuna sebekumbele, umngcwabo sewukhanseliwe, ngoba izulu liyakubona. Amtshela umakhelwane uthi uyakubona. Asemthandazweni, izulu liyakubona. Oh mashatha korobosiyanga, noma ngabe abantu bese bekurayithe off, kodwa izulu liyakubona. Noma bese beqedile ngawe, kodwa izulu liyakubona. Nanti izwi lasemnyango: your grave is open, but your funeral is cancelled. Umngcwabo wakho sewukhanseliwe, umngcwabo wakho kwezezimali, umngcwabo wakho okholweni, umngcwabo wakho ey'ntweni zokuphila kwakho. Izulu noma sekukubi, into esenza sime endleleni noma imoya ivunguza ukuthi izulu liyasibona. Noma amandla ephela endleleni, but into esinikeza amandla ukuthi izulu liyasibona. Noma sesishayekile, kodwa sivele sibahle ukuthi izulu liyasibona. Angivumele ntombazana yami, sebekulahlile, bakurayita off, wemfana wami, wemama wami, ngizomemezela ukuthi izulu liyakubona. Noma ngaba mnyama, kodwa liyakubona. La kungasahambeki, la kungasahambeki, la kungasahambeki, la kuphela amandla, lamandla akhe engasekho. Liwela nawe lithwale. Hayi, uyathwalana ubaba, uyathwalana uSomandla, uyathwalana uJehova. Ukuthwala abantu bekulahlile, ukuthwala abantu bekudelile, ukuthwala abantu bekurayithe off, ahambe nawe. Athi umhlabeleli, sangena la kuthiwa kungenwa khona, saphuma la kuthiwa kuphunywa khona, ngoba ubaba uyathwalana, uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabahola. Amandla phela uzwakala uthi uthi wongi thwala nami hu. Sebethe ngeke, ngeke ube yilutho. Njengalo mndeni akade siye kuwona, base bewurayithe off, lafika izulu laletha imessage. Sesiyemthandazweni, lafika izulu. Abanye bebadlula bangashingisho isinkwa, abanye bebedlula bengashingisho u-10 kg. Lafika izulu lathi uthi afike sebethe wena ngeke uphumelele, wena yikho indaba yakho, wena kuphelile ngawe, ngoba uNkulunkulu ufuna abantu baqale bakulahle before akuxoshe. Uthi wongithwala nami. Simi ngeenyawo zethu. Awungizwa amandla la etendeni, akhona amandla egameni kaJesu. Awusho kanga uthi nami uyongithwala nami. Hey, hey, hey. Angisazi isimo sakho, ake sivala amehlo njengoba ngixoxa nawe le ndaba. Nalapha ekhaya singathandaza nawe. Abantu sebekurayithe off izimpi zakho odlula kuzo, kodwa ngizothi namhlanje uJesu ufika sekulahlwa ithemba, ufika kuthiwa sekubolile kuyanuka, ufika sekuthiwa indaba yakho kayikho, ufika sebeqedile ngawe, athi maningi akakapheli ngawe. Sami ngenyawo zethu, cela ukuthandaza nomuntu othi ngilibonile igodi lami. Ah! Maye khona osho njalo ungakehli la, cela phakamisa isandla sakhe. Nawe ekhaya bangenzeka phakamisa isandla sakho, sengithandaza nawe othi igodi lami ngiyalibona, kodwa baba khansela umngcwabo phezu kwempilo yami. Phakamisa isandla sakho kakhulu, cela yelula isandla sakho. Wena osho njalo, ngicela ukuthandaza nawe. Yelula isandla sakho, yelula isandla sakho, yelula isandla sakho. Uthi wangithola nami, uthi wangithwala nami. Phakamisa isandla sakho, fundisa unqanda awuzothandazana nazi iy'nkumbi zabantu. Abantwana bakaNkulunkulu bathi siyalibona igodi lethu, nabasemakhaya basho njalo, bathi ngiyalibona ithuna lami, mfundisi thandaza nami. Uthi wangithwala nami yena, uthi yena. Wayethatha uJesu, wayethatha, wayethatha le. Ake sivaleni amehlo ethu sonke kule ndawo. Khulume kahle omdala wenzuku, kodwa sesizothandaza. Mondo liyakhuluma kimi uthi kukhona umuntu okhona la etendeni ongakaze empilweni yakhe walithola ithuba lokuyihlanganisa ukuba amukele inkosi uJesu Kristu empilweni yakhe. Ziyawufika intshumayelo empilweni yakho, zifike iy'nkonzo empilweni yakho, kodwa ngeke ubuze ubumnandi baleli vangeli mawungakaze wamamukela uJesu empilweni yakho ubabe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Ngithi sisazothandaza sisabhala amehlo ethu. Ngiyacela ukuthi mayekhona okhona la etendeni othi ngiyafuna ukunikela impilo yami kuJesu namhlanje, uphakamise isandla sakho nje lapho ukhona. Asinayo indawo la ngaphambili, kodwa lapho ukhona phuma inhliziyo yakho, isandla sikaJehova sikuwe. Uphakamise isandla sakho yonke indawo lapho ukhona. Ngiyazibona izandla ziyaphakama all over etendeni. Phakamisa isandla sakho mawuthi namhlanje ngiyafuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Ngicela wena uyiphakamise kakhulu ezakho izandla. Phakamisa izandla zakho lapho khona, uyiphakamise kakhulu, phakamise kakhulu lapho khona. Oh, amazulu ayahlokoma. Ah, lithi izwi lenkosi ngesona esisodwa esiza kuJesu, amakherubhi namaserafimi ehlenyuka athi uyingcwele, yena yedwa uyaphila. Phakamisa isandla sakho bese sivala namehlo ethu. Phakamisa isandla sakho lapho ukhona, sivale namehlo ethu sonke sila bese sisho lo mkhuleko, sihambe kunye nabo. Izulu njengamanje ngibona iy'nkulungwane zabantu abakhala inyembezi abeza kuThixo. Lalela ngikutshele, uyathwalana namhlanje, uzothwala yakhe impilo. Leli tende limiswe la namhlanje, uNkulunkulu bengaqondile konke ongacabanga ukuthi kuyenzeka, kodwa ubeqonda ukuza kuwe azolanda wena, ngoba yena ngesona esisodwa ushiya izulu lakhe. Phakamisa izandla zakho kakhulu, sisho lo mkhuleko sithi, Nkosi uJesu, namhlanje ngiyayinikela impilo yami kuwe. Kusukela namhlanje ngisindisiwe. Abahola endleleni, uyabathwala yena, uyabathwala bakhe, uyabahola Jesu, uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabahola, uyabathwala bakhe.